Yazi mfana, waze wamncane. Ngizizwa nje ngiyadabuka, ngiyadabuka ngaphakathi. Hey, yabona lento abathi uyenzile, ngiyazi ukuthi awuyenzanga. Kona ngikwenzile. Hayibo, awuchazeke, kwenzakaleni? Ngathi nami ngingayazi nje lena. Yebo. Mamsheni, kunjani? Eyi cha, kanti wena Delani yini ufunani? Hayi, dlizishiyele Mamshengu, ukumane ngishayela ucingo nje ungalindele emva kwesikhathi eside kangaka ngagcina ukushayela Eyi ucingo. ungazongitshela ngekhathi ezinde ufunani khuluma. Mamshengu, engikudingayo nje ukuba mina nawe silungise izinto. Konke okwethu okudliwe isikhonyane kuzibuyele kona. Siqede sibuyelane njengomndeni. He weDelani, emva kweminyaka emingaka wena la ekhaya wahamba ukhatha ubona manje ukuthi kunomndeni wawushiya la ngemuva. Cela wehlise umoya Mamshengu. Sikhulume njengabantu abadala ngoba ukulwa ngeke kwenze ukuthi le mpi siyinqobe mina nawe. Lalela la, ungazongitshela nje ukuthi ungehlisa umoya mina la ngingena uNkulunkulu. Into yokucela ngakutshela kahle ngathi ayisekho nje into yophinde ihlanganise mina nawe. Angazi ukuthi ungifonelelani. Asale sesenzela iy'ngane ukuze izingane zizokwazi ukuthi zibe nekusasa eliqhakazile, ikhaya elifudumele kanye nabazali abajabulile. Uyabuya bodelani. Wena ucabanga ukuthi lezi ngane lokwashiya la yinini wahamba wena lokwashiya ucabanga ukuthi sengikhulisa kangakanani ngempela? Ucabanga ukuthi usazofica kusangabantwana nje abancane? Uyazi ukuthi sengikhulisa kangakanani ngingedwa ukuphi wena? Bungabona ndawo. Uzobuya manje uzongitshela manje ukuthi wena uney'ngane washiya la. Lala la wedelani. Ngakutshela kahle ngathi ayisekho into yophinde isihlanganise. Ungisize nje futhi udelete ney'nombolo zami. Ungaphinde nje mina ungifonele. Xa isuka. Thoko. Hello. Azokwami kwezandla kubo kwey'nyawo angingabazi ngabe kuyahamba kungaphinde kubuye kuhambe kushone kuhle kwesipikili singene ogodweni. Wena mntwana wena. Shayisa la wena mntwana. Sokugcwala sana. Uyabhabhazela kwenze nje. Mntwana phela mntwana. Mntwana mntwana lengijwayela. Ithi ama-owner la. Hey! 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 Usaninda. Mina malume. Wena nalo ohamba nayo nize la. Hayi, nozizintoni? Sijwayela kabi lapha. Kwesizini. Hey, hlalani lapha niyazi usimela nina. Hawu. Phansi bafana, phansi bafana. Indaba bathethe namuncu nje sikhiphani bafana bami eh? Hayi si right malume. Hayi bontwana, hila, hila. Ringani nathi. Sanibona ukuthi anikho right. Yini ma? Eish, yazi bafowethu. Lapha kwi-result sebethi singene zonke iy'nsuku. Nangapha futhi umalume mesebheme lezi zinto zakhe, ungishaya ngenzanga lutho angitshela ukuthi mina ngiyadelela. Eyi, ngathi kwami kuningi kakhulu. Eyi, laphayana egrawundini bangijimisa zonke iy'nsuku. Kodwa manje sebethi ngeke ngikhondle liligi ngoba nginawo amakhokho. Ngapha uma eyi. Umama simbuza ubaba. Ayi badena aganunwabu nje acasuke. Avudeleka egumbini lakhe. Hey angazi nami ngenze njani. Hey bafana bami. Lento yenu ibukeka ngathi athi inzima ngempela. Kodwa ke yabo seyisinike bafana bami. Senifike khona anqingetshe. Mina ngizosikhipha sonke lesi stress eninaso. Ya bafana. Kanjani manje malume? Bamasingile. Hawu yini ndoda, waqhamuka usugijima nje kwenze njani? Sasa sifaka amaphepha. Manje ngoba usuhefuzela kanje awuhlale lapha phansi. Hey. Ngoba phela kusizona izinto zakho lezi uzosatisfyani la? Ngithini uma ngithenga usisifaka lamaphepha. Hawu. Uma wakho ukuthumela izinto awazi ukuthi izinto zomuntu omdala nathi. Hey hey niyahlupha nina manje. Hey. hey. Tshela uma wakho ukuthi abuye azosatisfyela la. Hey awungiphumeli la. Hambela hayi. Hey ave nihlupha nina bantu. Hayi. Ya bafana bami. Yazini-ke bafana bami manje. Ngase nayiyeke lo mqondo wenu webhola. Nama acting esingawazi. Nisikime la kuthina bafana babhuda yini amadala. Uri kanjani Nathan lapha? Oh uyazi ntwana yami. Izinto, Ivar, bafana. ivar, ivar. Hawu Nombeko mngani unjani? Oh, Ngiyaphila Themba mngani wami njani? ngi-right mngani. Hawu watshela ngani umcabango kwenze njani? Hayi lutho ukubhora nje kwamaholide. Hawu Themba mngani wami ngiyovakasha kulokhu. Cha, kwazise phela ubaba uyabuya kulokhu. Ngiyajabula yazi. Ngisho imali angiyiceli nokuyicela uma nanginike nje. Angiphathi uma sengibiza ngembali yakhe enhle. Ngivele ngimamatheke nje into engapheli. Hawu, Nombeko, ngakhuluma ngedwa kwenze njani? Hayi lutho ukuthi nami ngiyafisa ngabe kukhona engishiyo ngobaba wami kodwa ke Hawu mngani ngiyaxolisa ukuba sengiyokhelela amanzi. Hawu Nombeko. Nombeko mntanami kwenze njani manje wabuya usukhala nje kwenze njani? Ma kanti wayo usiphilise kabi kanjena. Hawu yini manje nina sangenzani? Ma indaba ungasitshela ukuthi ubaba washonaphi. Kodwa mntanami, yazi usemncane kabi ukuthi ngingaloke ngikutshela ngalezi zinto lezi. Izinto nje ongeke uze uqonde ngisho bekuthiwa ngiyakuchazela nje izinto ongeke uqonde lezi njengalezi. Ma ngiyakwazi ukuthi ungaqonda lezi zinto ngoba ezinye iy'ngane zikhuluma kahle ngoba babazi mina wami baba ngazi noma usashona noma usaphila. Hayi bo, mntanami akukhulunywa-ke nje kanjalo. Into okumele uyazi ukuthi babakho ukhona futhi uyaphila. Akusiyo nje indlela yokuthi ungaze ukhulume kanjalo leyo mntanami, babakho ukhona. Ma, empeleni sadinga ukumazi babethu. Uright usizibeke kanje. Bantabami, lalelani. Ngiyanithanda nobabili futhi. Into nje enginithembisa yona ukuthi ubaba wenu ukhona uyaphila. Into engiyicelayo nje ukuthi ningiphe isikhathi khona ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuthi ngihlanganise nobaba wenu. Ngiyanicela abantu abaningibekezeleni bantu. Lo mfana usenza usahambela kangaka. Sawubona malume. Yebo wena mfana, uphuma phi wena? Bengisaya lapha bengisaphuma lapha kurezani malume. Yabona ke mfana wami le ndaba eriyezali yakho ngizoyivala. Lalela la. Njengamanje hamba uye lapha kuvuvu uyongifunela istaff sami. Uyothi uma ubuya lapha kuyoma uthatha ukudla lapha ku microwave. Qala lapha kuvuvu. Yeah. Sheshe ubuyeke mfana ngizwani ukulindana nabafana abancane. Hamba. Okay malume. Hawu. Kutshetshikile lo. Gijima wena. Yeah. Ngena mfana. Sawubona malume. Akunjani mfana? Hayi malume ubusatha nje na umalume ngizomcelela into yakhe. Umalume bani loyo? Umalume Bongani. Hayi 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 hayi. Utshela uBongani engaphinde ethume ingane la. Angidayiseli ingane mina ngizongiqhatha namaphoyisa. Yeah. Faka esikhwameni. Mtshele wokugcina nje namhlanje ngikudayisele. Yeah. Bye bye mfana. Sale kahle malume. Bye. Hey. Ubongani. Nja yami, inja yasekhaya osiza ke wafika phela mina bese ngithi into yanesu silahlile. Kahle kahle bomalume angihleli nje nami ngiyadlula ngizohambisa nayo into yawomalume. Intwana. Ushise la. Ngotshela ukuthi uphethe. Yes. Night. Ha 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 ha. Er. Maniphi mfowethu? Ngathi umuntu uzolala emnandi namhlanje. Hayi bafethu. Umalume uzongishaya bafethu uma ngayibuyisanga iphelele into yakhe. Lalela la ntwana yami mina. Yabona madala, ngeke ninake soshaya nje kancane ntwana yami. Ah, Dan. Maniphi? Awuvule la nkabi yami. Sishaya kancane. Hey. Sandi, ukushaye mfana la. Yokulala. Kulalo la mfana. Intwana le. Futhi yazi intwana zami, kumele sinikhombise ikasi kuphantwa kanjani. Niyakukhalela uma wena mamele nithole imali. Yazini Maniphi? Lokho kushiyele kimi. Labafana basesebancane and akekho ozonothisa uma singasebenzisa zona. Nangu, woza la wena. Malume usuke ngaba nenkinga. Inkinga yana ngene enkingeni zakho. Letha into yami engithumele kunini wabhini wena mfana. Ngithe uma ngibuya ngafika ukukhulu abafana bavesane bangibamba inkunzi. Oh, usuyabhema wena. Uyibhemile lento le. Cha ngibhemanga malume. Yabona ke mfana wami, ngifuna ukukukhombisa usayiqala, ngifuna ukukhipha ekhukhwini, woza la. Umalume xolisa. Ewe, woza la. Ngifuna ukukukhombisa mfana wami ngoba ngeke la. Awusangazi ngiyakubona mfana wami. Usungikhombisa mfana wami. Ngikukhombisa mfana wami. Ngikukhombisa. Usumntanga yakho yazi. Ngiyakujwayela wena. Ngiyakujwayela wena. Ngiyakujwayela wena. Ziyabhora nje ney'nhlelo zanamhlanje, ake ngibone ukuthi kukhonani kolunye uhlelo. Ngabe sesincenga usithini uhlezi ubububa bethu? He, khuluma phela thula manje. Hayi bo, imihlola yami ingasandeli. Angikufundisanga nje ukuthi ukhuluma nami ngunyoko ngiyakuzala wena, damn it! Mthokozile, ungazibili njengomama wena. Ungazibili ngomama wami. Uthanda umama wami ngabakhe yonke liphi time. Habe, uzongibela nangegama. Ye wena Sandile wena, ngiyakuzala ngunyoko uzongitshela lento ngitshela yona. Mthokozile, cela ke manje. Ma, cela. Cela ukwazi baba manje. Ayizona ayikusasa. Hayi man, qhaw. Ibhadi lami, waSandile. Ehendo. Hayi, bazolithola ishisa wentombi ngangishela. Angisenako ukukhathela phela manje kuyaphoqa ukuthi ngivele ngifane nomgulukudu wobaba wabo. Hayi, hayi, hayi. Angeke phela mina ngiphile kanjena. Delani. Mama wezingane zami, kunjani? Eyi, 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 awukahle wesibeka ungangilike nje uzungibize ngaleyo nto mina uyangizwa? Ave ungichaza-ke uma usungibiza ngesibongo, kumane kuthinteka sozwaneni nje. Awukahle weDelani uzonginyusela ngoshukela ungaloko nje angikufanelanga leyo nto mina lani. Hhayi, ayidle izishiyele mkami ngokuhambela phambi njengomcamo wasekuseni. Kulungile, ungakhuluma, ngimamele. Lalela. Ngithi kulungile, usungaze uzobona lezi ngane zakho lokhu ungicefezela ngazo nje. Hawu, ngaze ngathokoza ukuzwa lawo mazwi. Hawu, wavuka umndeni wami madoda, wavuka wama ngezinyawo. Pho ngingafika nini-ke mkami? Wedelani uzungisize nje. Yabona la uzobona ingane kuphela akukho futhi okunye. Unganginyuseli nje mina ngoshukela abangenasidingo. Ngizokwenza njalo mkami. Ngizofika nje lingakapheli leli viki, ngiyathembisa. Hey, kulungile kungakuhle nje futhi nalokho. Hhayi, okay. Bye bye mkami. Kodwa eyi mina ngeke ngisaphinde mfethu. Ngeke ngisaphinde mfethu ngisipane nala majitha. Ubonile sicishe safa kanjani laphana? Eyi ngiyabona ngoba yami ayikona uqinisile lapho futhi. Yabona manje mfethu senyanyeka kusukela namhlanje mfethu mina ngisangena mfethu nala majitha. Ngcono vese usale nabo uma ufuna ukuthi ukusala nabo. Uma awufuni ukuhamba nami? Sala. Sethu madoda. Guqula ekhaya. Ngena wedelani. Mamshingo, unjani kodwa? Hey, siyavuka wedelani njani? Ewu, nami ngiphilile. Cha, sengize ngayifikela mina mathupha. Hawu. Wahlala wedwana nje. Ngabe ziphi izingane? Ukhona uNombeko. Nombeko! We Nombeko! Ma, Woza ngapha mntanami. Sawubona malume. Ya mntanami. Lalela-ke mntanami, uyambona lo mbona la phambi kwakho namhlanje njengamanje nje uyena babakho okuzalayo-ke lona. Ngampela ma. Hawu, gcine ngajabula ukuze ngimbone ubaba. Empeleni nami ngiyajabula ndodakazi ukuthi ngigcine ngikubonile. Hawu, uphi uSandile? Hawu, uya ebholeni-ke loyo, mhlawumpe uyoze abuye nje ngey'khathi zantambama kanje. Ewu, kwakubi ngoba phela isifiso sami naye bewukuthi ngimbone. Hawu, usungamlinda phela uma ngabe kuwukuthi awunayo inkinga. Awusho, ngingakutholela noma yini nje ephuzwayo, akudingi okuphuzwayo. Hayi cha, no. Ngoba khona la ngisaphuthuma khona. Ngicabanga ukuthi ngizothi uma ngibuya ngibuye sengimbona-ke undodana. Hawu, hhayi, ayikho-ke inkinga. Nombeko mntanami, ngizokubona uma ngibuya-ke seninobabili noSandile. Yebo baba. Ehhe, hawu, sengicishe ngakhohlwa. Ngicela ukuthi ungibekele lesikhwama sami lesi sengiyosithabatha uma ngibuya. Yebo. Ehhe. Hhayi, anginibone-ke ngibuye. Hayi, siyobona ngawe. Eyi, madoda. Umuntu waze wakhathala. Eyi. Thatha lamabhuku ami lawa. Ngicabanga ukuthi Masimula masimula. Yini manje kwenze njani? Sesibanje inkunzi. Khulumani kahle phela nginize kwenze njani? Bathi sebafoni kanye nemali yethu. Itshwani yini yona le? Njengamanje sayitsheli. Eyi, nibabonile bona labo bantu? Cha. Hayibo. Ngibabonile futhi ngiyazi ukuthi ngabatholaphi ngabakhomba. Hayi, asingabe sisapholisa amaseko, ake sihambeni phela. Yabona-ke bafana-ke namhlanje kuzosetshenzwa kushubile ngampela namhlanje since last time kwenzeka leyo mshubo wenzeka ngeke sisayisebenzisa leyo material esayisebenzisa ngiyezwa Kodwa mina malume ngisafuna ukuyenza leyo. Eyi, nakho kwemfana esizokusebenzisa yabona ntwana yami lesi siqale nawe ngesikwazi vele sikuyeke nje kanjalo. Kodwa kade iphele kahle bomalume. Ngiyezwa ntwana yami. Kodwa yazini, ake sithi yazini. Let's job. Emva lapho masiyayeka. Okay ke, let's job. Ya, sizokwenza kanjena ke bafana. Mathethe, mathethe. Yabona ke lo akusiwona la endaweni. Ngeke sisijampele, asicwaleni ngayo. Sicwaleni ngayo. Mi, man pigs, nika lentwana leshandisi. Ya, Nate. Ya. Kodwa mina ngikade ngisebenzisa isibhamu. Hey ntwana mana asisekho isikhathi sokuchaza ngithi nabona mana kushubile. Asigcwaleni la. Utetezela ntwana, Hawu, utetezela. asihambeni. Indaba ngawe. Hawu, utetezela nje lo ntwana. Yes madala. Nkulunkulu wami bafowethu, ngiyanicela bafowethu nithathe ifoni kuphela. Kodwa bafowethu umphefumulo wami ningawuthathi. Ngiyanicela. Hayi mfethu ungayenzi leyo nto mfethu. Umadala. Ngiyacela mfethu. Awami man nestory man. Letha iwallet asinalanga lonke man. Ngeke mfethu ngikwazi ukunika iwallet. Ekusentwana, awutshengise lo madala uthi thina singoba. Ejwayele madala. Hey man yini ntwana mi? Dubula lo muntu lo. Dubula man lo muntu man. Lona Ma, isibhamu phela leso. Hayi. Yiso futhi ngempela mntanami. Ma, sike siyobheka. Eh kahle mntanami kwahamba mina uzosala wena la. Sala wena la. Ngizohamba mina ngiyobheka ukuthi Hawu, kwenzakalani. ma. Cha ngeke ngize ngilangiphikisana nawe mntanami. Sala lapha mina ngiyobheka ngaphandle ukuthi kwenzakalani. Hawu ngeke uma ngamlandela mina. Angifuni ukuya. Ekusentwana, thatha iwallet man. Thatha iwallet lapho. Usilethele. Zeshabalala izifiso zami, kimi laphela ithemba. Ukungazi kufana nokungaboni. Umphefumulo wakho uphume ngesami isandla. Noma bekuthiwa iphutha, kepha kuyicala phambi koNkulunkulu ukuba ngingabeka isandla kumuntu omdala ongangobaba. Engingakusho ngimthandile kulo mzuzwana ngimazile. Ngibone kuvaleka isikhala enhliziyweni yami obe sekukudala sivulekile. Ngiyavuma ukufa kuyintando kaNkulunkulu. Kepha ukubulala umzali okuzalayo kuyisono oyosifica nasezulwini sikulindile. Umhlabathi emhlabathini, uthuli othulini. Ithi incwadi engcwele obulala ngenkemba ufa ngayo futhi zingane zami. Bekufanele sinitshele. Kulo mhlaba abasekho abangani. Sekugcwele abangani bamanga nenkohliso bantabami. Ya ndoda usuboshiwe. Unelungelo lokuthula ungasho lutho. Konke ozokukhuluma uzokukhuluma nako usumelane nenkantolo. Ngathi ungabheka ngasefasiteleni. Yeah, all right. Mangimeke Khona kanje, right? uzobona. Yeah. Incoming call from Etwixa. Hawu nasefuna manje. Hey bomuthi. Botha. Guys nabona. Bengithi nje uthi uzoqala la nje. Yini ufunani uthenga nanikhuluma? Engikufunayo kuwe. Hayi no. Hey, athi ukuthi akuvele ngabe ngiqoma qoma. Khamalini manje Scene 13 take 2 3 2 1 action. Masimula masimula. Hawu. Simula masimula. Hey, yini manje enzani manje? Sesibanje inkunzi. Manje inkunzi kukhona. Cha kuze. Samafoni kanye nemali yethu. Into yanini leyo yenzeni? Into yamanje sayitsheni. Ngibabonile ngibone labo bantu. Cha. Hey, hey. Ngibabonile ngibone labo bantu. Cha. Hayibo. Hey, wemadoda. Masimula masimula. Yini kwenza njani manje bashana? Sesibanje inkunzi. Hayibo. Masimula masimula. Yini kwenza njani manje bashana? Sesibanje inkunzi. Yebo. Nibabonile ngibona labo bantu abayithathe. Hayibo. Ngibabonile futhi ngiyazi ngobatholaphi ngiyazi. Next one. Ngiyanadelana. Uba. Ukuyashutha. Hayi uma ngenzeni mina. Cha, angithi Uma mina kuyavela. ngithathe yona. Ah ngizoshutha uhlanganani ngizwe. Eh, mina ngizoshutha isitolo. Eh hlala kusilindi. Okay, qala phansi. Hayi bo cha. Action. Okay awuqha uqha. Ngicela. Cha mfethu uthi ngithathe konke awuthanda futhi uyabheka. Action. Hawu Nombeko mngani unjani? Ngiyaphila Thembelihle mngani unjani? Ngi-right mngani. Cha, ibhadi lami wasandile. Hayibo. Hayibo. Ngiyalingwa ke cha. Angithanda ukukukhathela phela manje. Kuyaphoqa ukuthi ngifane nomguludu wobaba. Hayi. Manini. Delani. Mama wezingane zami kunjani? Hey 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 awukahle wesibekulo ka. Uzanayo nje wakhathi. Manayi. Hawu. Oh yeah yeah yeah, not yeah.